nanku umbhalo. Vuka Mzansi, khona ukudla amantshontshe emsamo. Vuka Mzansi, khona ukudla amantshontshe emsamo. Lena yimpi yabantu abathanda izwe labo ukudlula amaqembu abo ezepolitiki. Lena yimpi yabantu abakhathazeka kakhulu ngezidingo zomphakathi ukudlula izidingo zabo nezikhundla zabo. Thina sathola inkululeko kunamhlanje asikaze sayithokozela. Lelizwe lafike lathathwa abamhlophe, salwa kwachitheka igazi labuya. Namhlanje lithathwa omakhelwane masithi silwe lokhu ngokwethu, bathi siyacwasa. Ogalakajana bosopolitiki basithwebula umqondo, bafuna sizinyeze ngokulwe lokhu ngokwethu. Angimangali ke ngoba nangesikhathi sobandlululo zazikhona ingcelebane zabamhlophe ezasidayisa ngomzabalazo masicabanga ngesisu. Lelizwe lifa ngathi kodwa lingabuya ngathi kukuthini. Enabanikeza amandla ngevoti basebenzisa lawo mandla ukulwa nani. Vuka Mzansi, khona ukudla amantshontshe emsamo. Singabantu abasha sifundile sishoda ngemisebenzi, siphethe izicucu zasenyuvesi esandleni. Imisebenzi ithathwa abangayiphethe izicucu zokuba kulelizwe esandleni. Inkankane nezinkankane malidla imisundi yangakubo manje. UMzansi usuphenduke kampunzi edlemini. Siphethwe abaholi abacabanga ngesisu unokucabanga ngelizwe labo. Emadolobheni sekunendawo ongakwazi ukuhamba kuzona ngoba nakho uziphethwe abokufika. Wakwazi wapha ukuthi kini khona la ungakwazi ukungena khona ngoba nakho usaba omakhelwane nezivakashi. Lempa yikho ngokuthi umZulu umXhosa. Vuka Mzansi, khona ukudla amantshontshe emsamo. Sathi abahambe wathi omunye umholi ngoba vela sebekhona basale sebehlala bethola lamaphepha. Ngaxakeka nje ukuthi kanjani uqala kanjani ngokungena ugcine ngemvumo yokungena ngoba fanele uqale uthole imvumo yokuhlala ngaphambi kokubuhlala. Manje anishoke konje umholi oholela abantu eweni naye usabizwa ngomholi yini. Vuka Mzansi, khona ukudla amantshontshe emsamo. Ngesikhathi sokhuvede uhulumeni wakhipha amasosha ukuze asifake endlini ngenkani kodwa uyahluleka ukukhipha amasosha azokhipha abantu abangenawo amaphepha okuba kulelizwe. Vuka Mzansi, khona ukudla amantshontshe emsamo. Ukuthula kwakhe kuyangisolisa, hleze uyahohlomula uma izwe lifa. Bekumele ukhathazeke ngabantu abakuvotela wena ukhathazeka ngabantu abakugwazela. Vuka Mzansi, khona ukudla amantshontshe emsamo. Thina sinabantu abasha ukuthi makukhishwa abantu abangenamaphepha emsebenzini bathule ngathi bafile kodwa bayakwazi ukusayina ama-petition axoshiso saziwayo emsebenzini ngoba nakho bebafuna ukubafundisa isifundo esinjalo esenza izingane zomuntu zilala ezingadlile. Vuka Mzansi, khona ukudla amantshontshe emsamo. Kuyiphutha nokucabanga ukuthi nina ningalelwe izwe nisalwa nodwa. Ningalithanda kanjani izwe lenu nisahlula ukuthandana nodwa. Vuka Mzansi, khona ukudla amantshontshe emsamo. Thina sinabantu abasha abakwazi ukuhlanganisa iplani lotshwala ukuze bethole izingane abazozilala kodwa abakwazi ukuhlanganisa iplani lokubuyisa izwe ukuze izingane zabo zingashodi ngendawo yokulala. Vuka Mzansi, thina sifuna abantu abasha abazosebenzisa umqondo ukuze kulunge izinto, hayi abantu abasha abazosebenzisa izitho zangasese ukuze kulunge izinto. Vuka Mzansi, khona ukudla amantshontshe emsamo. Uma ningasukumi manje eminyakeni eyama-20 ezayo abazukulu bami bayongibuza mkhulu la hamba kanjani izwe ngiyobaphendula. Kwafika belungu bathatha amaplazi, kwafika amandiya athatha amafemu, kwafika abaseSomalia namaPakistan athatha izipaza, kwafika abaseZimbabwe nabaseMalawi bathatha ama-restaurant o-Uber, kwafika abaseNigeria bathatha amabhilidi amakhulu namasaluni. Ngaleso sikhathi intsha yaseNingizimu Afrika yayithatha izidakamizwa notshwala izikhulu zakhona zabe zithatha amantshontsho sidayisa ngomzabalazo waxebuka kanjalo kumkhoma wazi waphela. Vuka Mzansi, khona ukudla amantshontshe emsamo. Ozonda umuntu owenza ushintsho akazondi leyo muntu kodwa uzonda ushintsho uqobo lalo. Shuthi kusobala uyahlomula uma thina sifa. Masuthi akuphume kungena umuntu abaholi bayashalaza liyeza ukhetho sokhiphisela sifaka umholi wangempela. Abanye bathi abahambe abanye bathi abahlale. Sengibonile kunoma yini edinga abantu abasha noma edinga abantu abamnyama ukuthi behlangane ukuze leyo nto yenzeke. Leyo nto ayisoze yenzeka ngoba abantu abamnyama basoze bahlangana ngenhloso eyodwa. Vuka Mzansi, khona ukudla amantshontshe emsamo. Sonke siyafuna ukuhlonishwa njengoWinnie Mandela kodwa siyimisela ukwenza kwenziwa oWinnie Mandela ukuze sihlonishwe njengabo. Ngelinye ilanga socisha amakhamera ke bese sibhikisha ngendlela. isiZulu asitoli kwakhe nanku umbhalo ngokagubhela
chapter 1 verse 1.